uyalunywa yini uqeda kugeza. Leyo nto ingabanga izinto ezimbalwa. Asike sizibheke. Okokuqala asibheka amanzi ogeza ngawo. Kuyenzeka ukuthi ashisa kakhulu noma ugeza isikhathi eside. Leyo nto isusa amafutha lawa normal adingwa isikhumba ukuze sibe moisturized. Yiko uzothi uqeda geza uzizwe ulunywa. Ngenzeka ukuthi amanzi ilawo esiwabiza ngokuthi hard water, amanzi lawa anama minerals amaningi, ikakhulukazi calcium ne magnesium. Naloko kususa amafutha esikhumbeni kubangele ukuluma. Mhlambe ama products owasebenzisayo. Mhlambe insipho, ishampoo ogeza ngayo. Lama products ikakhulukazi lawa nama fragrance ngenzeka kube iwona abangela lokuluma and kumele usebenzise into fragrance free. Ngaba indlela uzisula ngayo uqeda kugeza. Yabona uma uzothatha ithawula usule kakhulu, urabhe isikhumba kanjena, ngenzeka ukuthi mhlambe udinga nje ukuthi wenze i-pat drying kunokuthi disrupt noma nje uhwaye isikhumba kabuhlungu ngethawula. Enye ke into ngenzeka kube i-aquagenic pruritus. Lana ilapho umuntu ethi methintana namanzi alunywe khona kakhulu. Lana kumele ubonane nodokotela ezokwenza sure ukuthi awunaso isifo esisibiza ngokuthi i-polycythemia vera, because lento ekuthiwa i-aquagenic pruritus ijwayelekile kubantu abane-polycythemia vera and kubalulekile ukuthi leyo ke i-check udokotela. But isikhathi esiningi kusuke kuyilezi ezinye engiyibalile. So ungagezi ngamanzi ashisayo kakhulu, uzame ukuthi ubheke izinto ogeza ngazo ensipheni nama shampoo, bese ke wenza sure ukuthi bese uzisula uyaphetha instead of rough drying your skin. Okay, ngiyethemba ukuthi yachazeleka. Uma unembuzo uyibhala ngenzansi, Dr. Lethuke Nama, ngizobona kwelandela. Ungakhohlwa ukuthi ungilandele for more health education.